South Africa, South Africa, South Africa. Unenzeni umprofeti kaNkuluNkulu uThimo Motosho? Unenzeni kangaka? Unenzeni kangaka? Wenzeni kinina? Niyamazi, uyanazi yini? Unenzeni? Ngicela nithathe mina ningibophe. Namhlanje ngiyayinikela esikhundleni sakhe ukuthi nifike nizongithatha. Fikani nithathe mina. Thathani mina. NguGrace Mkhwanazi igama lami. Ngihlala eMlazi. Ngiyakhonza la eBhalitho ebandleni likaMprofeti uThimo Motosho. Uma nifika nizongithatha ngeke ngize nginqabe. Engicelayo kunina ukuthi nikhiphe umprofeti kaNkuluNkulu. Maphoyisa ase South Africa. Lawo maphoyisa abambe izandla zomprofeti ayibopha. Ngiyacela nizenzele ifavor kuNkulunkulu. Nikhiphe umprofeti kaNkuluNkulu nifake mina. At least mina angeke uNkulunkulu mhlamba nishaye kakhulu menithatha mina. Kodwa umprofeti kaNkuluNkulu ngiyacela nguGrace Mkhwanazi igama lami. Ngiyacela mkhipheni nithathe mina. Ngiyayinikela esikhundleni sakhe. Ngiyayinikela esikhundleni sikaThimo Motosho. Ngithatheni noma ngangifaka kuliphi ijele. Anginayo inkinga. Thathani mina. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. So there's a video of Magelo Kalela Omotoso lapha ku TikTok for ukuthi bambophile. So Omotoso was arrested again yesterday, and akunebantu labeva buhlungu kakhulu ukuthi uboshiwe umuntu. Of course there are people futhi labajabulile ukuthi finally South Africa yabona ukuthi indlela iphutha ngokubopha umuntu. So even though ngokumrelease ejele ukuthi imthole ingana maqala, even though akaboshelwanga amaqala okudlengulana nanokuboshelwe ku liqala lo kungahloniphi imithetho la South Africa, but lo Magelona was seen crying uncontrollably lapha ku TikTok akhalela uMotoso ukuthi they should free uMotoso. uMotoso umuntu lolunge kakhulu, bamane nje but uthatha yena babophe yena. Ngeke ale igama lakhe uthi yena ngiGrace wakamkhwanazi uthi buyani nje ntobopha yona. So abantu abaningi bamthukile kulo make lapha ngama social media platforms basho ukuthi lo maka akathathelwe ifoni, lo maka emzala ngumakwabani. So abantu abaningi nje they had a lot to say kulo make. Bakhona mhlawumbe lento ethusako nje bamthuka kulo maka ukuthi hayibo make ingalo yomthetho finally yenta into le right when uthi akukhishwe isigebengu ejele. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.